Enkonzweni. Nkosana. Bahamba bathatha izinto la ngaphandle, bazozifaka phi? Uthole ukuthi manje abanye, omnye sogqoka njengezangoma. Isangoma siyeze esontweni, silandela izinto ezigqokwe yilo mzalwana. Umzalwana uthatha izinto zesangoma, wazenza njani manje? Isangoma, izinto zesangoma zilandela izinto zazo esikuphi kulo mzalwana. Ugqoka njengezangoma, zokhodla njengazo, akuzo ngoba ugqoka njengazo. Amen. Awuhlukanisi. Amen. Angenile amafasheni wesangoma emzini kaThixo. Somandla. Allah Allah. Oya wengcwele. Awubambe wena, awubambe wena, awubambe wena. Deuteronomy chapter 7 verse number 25.